Sanibonani la wantsho phakama ibingelelo sifundo. Kusukukhuluma okukhulu-ke lapho khona isiqumama sakabiyela, ukhwalithi Biyela ezokhipha ingoma ethi iziqumama. Lapho-ke edinga khona amagidangoma ewasho nje ukuthi awakaneli, ufuna nje ukuba namagidangoma ayela la 25. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe izoba njani le ngoma yakhwalithi ezoba namagidangoma amangaka? Ngoba uthi uma emcimbini ufuna kukhalwe ngawo la magidangoma, uthi noma uwumculi ubone ukuthi akuhambeli kahle, ungeze uzogida laphana engomeni yakhe. Lapha-ke engomeni yakhe uzobe efisharishe umnikezwa kanye nomnqobiyazo. Sethemba nje mbukeli wethu uzoyithokozela le ngoma yakhwalithi. Ngabe uthini nje umbono wakho ngalesi senzo sakhwalithi ukuthi ekhiphe ingoma? Sacela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike, nokukhomenta, nokusubscribe. Ngiyabonga. Kuyabuza kwabila emhlaba lo